Injabulo ibibhalwe emehlweni ngesikhathi uphakela umthakathi ekhuluma nabantu bakaNongoma bezomseka ephuma enkantolo. Sawubona kuphina kuphi la kufuneka khona lo mbuzo njengamanje okubingelelayo yini Mathinda Thomas umqamela amehla kabanyeze baqamela imali tukwazi ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje ukulungele upress usubscribe button nonze show ukuthi uyayilike ivideo kuze njalo mase kuphela amavideo kube wena oqala uthola notification. Wengenza kwethu uphakela umthakathi uvulele protection order evulelwe elinye labantu bangaphandle obizwa ngeNigeria ukuthi ke angalokhu eqhubeka nalento yokulwisa abantu bangaphandle basedolobheni laKwaNongoma. Kanti ke lo muntu waziwa njengomuntu odayisa izidakamizwa ophinde futhi axhumane kakhulu namaphoyisa aKwaNongoma. Njengoba ke uphakela umthakathi ethe mayibika evidweni washo ukuthi inkinga ababhekene nayo ukuthi mangabe belwiswa lo muntu akupheli ngisho 10 minutes kusuke sekukhona elinye lamaphoyisa elikhona. Kanti ke liyaziwe iphoyisa elisebenzisana naye ngaphandle nje komusho isikhathi sakhe singene kuyona ke ivideo yaphakela umthakathi ekhuluma nomphakathi kuyona ke le video. Okubuhlungu angizukufihla mina njengoba ngikhuluma la. Uyabona leli kwerekwe balimisa umsila kangaka. Kunephoyisa elibhekele leli nalo futhi kalifihli nabantu abalalele namaphoyisa nezikhulu zamaphoyisa elalela ngicela ezazi ukuthi leli kwerekwe lingimangalele la lidayisa ama drugs. Wonke amakwerekwere ahloniphile asuka noma engakahambi kwaNongoma ahloniphile asuka edolobheni asele endlini zawo kodwa asihloniphe edolobheni masithi sisacela ukuthi asuke umsebenzi wenziwe ngabantu bakithi. Leli kwerekwere njalo mangabe kukhulunywa nalo awupheli u10 minutes lingekho iphoyisa selifikile la singazi ukuthi libizwa ubani. So leyo nto yinto ebuhlungu ke bafowethu ngoba ekugcineni kosuku amaphoyisa ngabafowethu, amaphoyisa izakhamizi, amaphoyisa ingane zawo. Ingane yalo iphoyisa manje ingadla ama drugs nayo ingaba umhambuma njengalezi ingane zabanye abantu. Manje akukwazi ukuthi umuntu ngoba ufaka iuniform yena ephethe isibhamu ebese efuna ukusabisa abantu bakubo sibe senza into eright. Akekho thina umuntu bafethe sesike samshaya, akekho umuntu esesimphuce izinto zakhe, akekho umuntu esesike samfuna imali. Sithi sicela idolobha lakithi lihlanzeke, ilokho kuphela esicelayo. Manje ke ikuphi esikonile uma ngabe sicela nje ukuthi idolobha lakithi kalihlanzeke? Niyabona lokhu ke bafowethu kunganiphazamisi nakancane lokho. Ishwa labo nje abantu bakwaNongoma ibhadi labo, abantu bakwaNongoma ibhadi labo ukuthi ngihambe elide ibanga bengangazi mina ukuthi ngubani. Elide ibanga nabo sisengasebenza naye tete mfana nangu sisengasebenza naye mina. Uma mina ufuna ukungazi ukuthi ngubani okuthatha ithuba ukhulume nalo sisi lo ngoba ngasebenza nalo sisi lo angiyena nje umuntu mina kuphela ngoba ngiphatha lokhu ishwa lethu lapha eSouth Africa. Uma ukwaphatha induku wafaka umqhele wafaka ibheshu wathanda amakhosi kuvele kuthiwa wazi lokho. Bancane abantu besilisa abazi into engiyaziyo ayikho ngisho ezincwadini mina ngeke uyifunde endawo ngoba ngayitshelwa umuntu owazalwa ngo1895. Abantu abaningi izinto engizaziyo abazazi ngoba mina ngayitshelwa umuntu. Lesi sibindi enginaso safakwa njengomjovo kimi, akuvelanga kwayinto engivuka nayo ekseni. So ngicela ukukhipha iseluleko kulabo abaphikisa lento esiyenzayo, hayi la kwaNongoma, hayi la eZululand, hayi kwaZulu, eSouth Africa yonke. I'm giving a warning to even abaholi bepolitiki ukuthi they need to start respecting i-community enabantu abafana nathi. Ngiphuma la kwaMandlakazi emakhaya kuze kube namhlanje ngoba ngingaka, angaze ngibaleke mina. Ngicela abantu behlisa umoya asikhandeni izwe. Uyabona bafana bakithi nina engisebenza nani, iSouth Africa yonke singayilungisa ngaphandle kokuthi kuntshontshe izinto zabantu. Asimusa ukuthi sithi siyolungisa edolobheni kanti siyontshontsha izinto zabantu. Tshelana umuntu wokufika ukuthi wendoda la ezweni lethu asisakudingi, thatha izinto zakho uhambe. Hayi ukuthi sithi siyalungisa kwenzeke lento esiyenza emadolobheni kuthiwa kuyolungiswa bese kuyothatha izinto zabantu. Laba abantu bakwamanye amazwe ngabantu bakithi kuphela uhulumeni usesidelela ngabo. Yingakho ke sizabe besuke kuze siyibone le ndoda yohulumeni izoqhubeka nisedelele uma bengasekho laba bantu. Yekani ukusithatha kancane. Mina lento niyabona ukuthi ngiyenza nginayo imali. Yekani ukusithatha kancane ngoba nale mali yenu
eninayo ayisizi ngalutho. Angikhulumi nani, ngikhuluma nalabo abala emafonini. Laba basithatha kancane. Laba basithatha kancane. Abayeke ukusithatha kancane ngoba nalezi ziqu zabo abayifundele ema-university azange beyibhalele lama test. Bayithele. Yingakho bona bengakwazi ukulungisa. Yekani ukusithatha kancane. Ngoba bayibiza ngamadoda basahlulwa na ukuphatha umuntu okuthiwa umfazi. Thina sikwazi ukubaphatha babe bahlanu bethandane. Uyindoda uhlulwa kumanage abantu besifazane uyithethe uzophatha thina. Kunzima kabi ukusiphatha thina. Qala uyoyilinga lapha kubantu besifazane uyakwazi ukubaphatha behlukene beqhamuka emzini engafani kodwa bethandana. Bayabuka njengoba ngikhuluma bayabuka nje emakhaya bathatha ibuke lokho kwendoda kukhuluma ngathi lapha. Ake siyekeni wayingane zakithi ningaba kwanongoma nina niyezwa noyinsizwa. Akangiyeke omama ake nithule bomama weyinsizwa. Ningaba kwanongoma niyezwa yini? Umhlaba wonke jikelele umlando wonke wakwaZulu iorigin yawo ila. Anikwazi ke nina ningamadoda uthi ningabi isibonelo. Anikwazi ukuthi ningamadoda kwanongoma nibe ngamagwala. Anikwazi ukuthi ningamadoda kwanongoma ningabi ngabaholi phakathi kwabantu. Umuntu akwanongoma usuka la eCape Town afika phansi. Umuntu akwanongoma usuka la eGoli afika phansi. Amapedi namaXhosa namashangane namaXhosa nawo wonke umuntu bayakuphika lokhu. Uma sikukhuluma kube ngathi sibabukela phansi. Imvelo yethu asiphathwa thina yithi siphathayo. Yingakho sizosuka la sihambe siyokhombisa abantu ukuthi thina siyini. Musana ukuyibukela phansi ningamadoda. Indoda kusizoni akuyona imali. Indoda kusiyona imoto. Indoda nguwe. Indoda ngamasende ukuthi uma kwenzeka into embe endaweni yakho angene esiswini ngoba usuthu kuthela. Alikwazi izwi lakithi ukuphathwa ngamakwerekwere. Nalelo phoyisa lifuseke. Alikwazi izwi lakithi ukuphathwa ngamakwerekwere. Lona ngoma lo umuntu wasibuka kancane emaculo wasibuka wadlulisa amehlo wenza imistake. Thina akasifihli thina sisho nje ilanga liba lona ngoma sizowuphatha thina. Lona sizowuphatha ngepolitiki siwuphathe la ngaphandle kwepolitiki. Sizowuphatha lona ngoma ngoba kungakithi la singamadodana alenhlabathi. Singamadodana alenhlabathi akwazi ukuthi ngahlukumezeka izingane zakithi endaweni sikhona thina kuphuma amantombazana ayolwela izinto nikhona nizinsizwa. Ngicela la kwanongoma kuphele lokho madoda. Akuphele la kwanongoma. Kwanongoma umuntu osifazana uba ngemuva akunikelwa ngaye impilo umuntu osifazana. Akunikelwa kwanongoma nje umuntu osifazana uba la ngemuva hayi ngoba edelelwa kuthiwa ngeke akwazi ukwenza into kodwa ngenxa yokuthi kufanele avikelwe. Awulungu nongoma. Awahamba wonke lamakwelekwele la edolobheni. Namhlanje wonke nje likhona namanje.